star, where the presence of the Lord matters. This is holy ground. Where the presence of the Lord matters, He is moving now. Let me just give you a praise. Thank you so much, Bazalwane. You may be seated. Wow. UnguSomandla. Pastor Green, ngiyabingelela, Chief Elder, ama-elder wonke, Chief Deacon, ama-deacon wonke. Ake ngibingelele ngokukhethekile leadership yomama kanye nomama bonke. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Sikuyo lenyanga yabo Ruth. Sikuyo nami nje bazalwane, abobaba ba privilege ukuthi siyaye sihlangane nabo every second Saturday of the month, si-fellowship, siba nama discussions, sibe nenkonzo, sikhonze. Abomama angilitholi ithuba, so that is why ngithe namhlanje angeke ngibe nomlayezo straight obhekane nabo omama. Lo mlayezo wanamhlanje omama nonke ungani, amen, ungowenu. Bengithi ngizojabula. Ake sifunde incwadi ku-Exodus chapter number 15, sizobuka uverse 20 to 21, bese siya ku-Revelation chapter 2, sifunde u-19 to 23. Siqala ngo-Exodus chapter 15 verse 20 to 21, uyifunde ngesiZulu. Mawusaphenya ngale ku-Revelation, ayibuke ofunda ngolunye ulwimi, amen. Then Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took a tambourine in her hand, and all the women went. out after her with tambourines and dancing. And Miriam said to them, "Sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses and his rider he has thrown into the sea." Hallelujah. Sithola ngesiZulu while usaphenya Revelation 2:19 to 23. uMiriam umprofethikazi udadewabo kaAron waphatha isigubhu ngesandla sakhe. Bonke abesifazane baphuma emva kwakhe bephethe isigubhu besina. uMiriam wabaphendula ngokuthi, "Hlabelelani kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu. Ihashi nekweli yalo ukuphonse elwandle." Hallelujah. Then Samuel chapter 2 verse 19 to 23. I know your works, your love and faith and service and patient endurance, and that your latter works exceed the first. But I have this against you, that you tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophetess and is teaching and seducing my servants to practice sexual immorality and to eat food sacrificed to idols. I gave her time to repent, but she refuses to repent of her sexual immorality. Behold, I will throw her into a sickbed, and those who commit adultery with her I will throw into great tribulation, unless they repent of her works. 23. And I will strike her children dead, and all the churches will know that I am he who searches mind and heart, and I will give to each of you according to your works. Hallelujah. Sithola ngesiZulu. Ngiyayazi imisebenzi yakho nothando nokukholwa nokukhonza nokubekezela kwakho ngokuba imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebeli ozisho ukuthi ungumprofethikazi afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe izithombe. Ngamnika isikhathi sokuba aphenduke kepha kavumi ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Bheka ngiyamphonsa embhedeni nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu uma bengaphenduki emisebenzini yakhe. Ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nenhliziyo futhi ngiyakunika ilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Izwi lenkosi leli bandla lithi amen. Ngivumeleni ibandla likaNkulunkulu namhlanje sihlephule isinkwa ngaphansi kwesihloko esithi spiritual authority of women. Spiritual authority of women. I know ukuthi when it comes to women ministry there are different views, especially abashumayeli bevangeli abavumelani. Kukhona abathi abesifazana bavumelekile ukuma bafundise ebandleni or bakhulume ebandleni or babe nezikhundla ebandleni, angithi siyakwazi lokho. Bese kuba khona abathi akunankinga ukuthi owesifazane uma egcotshiwe uNkulunkulu angasebenza ebandleni. And ngikholwe bazalwane, angikho kuleyo debate namhlanje. There will come a time where I will address it so that we understand, sibe ne-view eyodwa esivumelana ngayo, kodwa namhlanje angikho lapho. I'm looking at the spiritual authority of women, ngoba noma ngabe siyavuma or asivumi, into esiyidiscover ezwini ukuthi abesifazane bane authority spiritually to the point yokuthi babe ne-influence. Amen. Banani? Bane authority bese baba nani? Ne-influence. So today, as we look into the spiritual authority of women in the church, we will look into the two ministries of these two contrasting women in scripture. Number one, uMiriam. La sifunde khona, mawulistate, mawulibheka lizwi lithi Miriam the prophetess. Izwi alingabaza, ngithi ulizwile akithi. Lithi and Miriam who? The prophetess. Kodwa masiya ngale kulo wesithu esizombheka uverse number 20 ukhuluma ngokuthi she is the self proclaimed prophet of prophetess. Lo lapha izwi liyamvuma ukuthi ungumprofeti and igama lakhe uMiriam ku-Exodus chapter number 15. Lo lapha ku-Revelation chapter number 15 uNkulunkulu akam-endorse kodwa uthi uzibiza ngoba bakhona ababizwa uThixo ukuthi babaprofeti bese kuba khona abazibiza bakhona omama endlini ngasicela ukuzwa lo mama othi amen kune yabona sizodila ngalabo mama ababili esithi masibabheka baya kunokushayisana lo ngane ku Old Testament lithi igama lakhe uJezebel and she's a self-proclaimed prophetess. Ake siqale ngoMiriam. uMiriam the prophetess, she was the first woman in scripture to be given this honor yokuthi abizwe ngokuthi ungumprofeti. She's the first woman in scripture. Saba sonke ke bazalwane. Bakhona abanye abesifazane who received the same honor. According to Judges chapter number 4 verse number 4, kulabo abathatha ama notes kunowesifazane obizwa ngokuthi uDebra, abanye bathi uDebora, naye ubizwa ngokuthi uyi-prophetess. Bese ku-Second Kings chapter 22 verse number 14 sinowesifazane obizwa ngokuthi uHulda, Hulda or Hulda, naye iBhayibheli limbiza ngokuthi she's a prophetess. Bakhona abazalwane endlini yenkosi. Bese ku-Isaiah chapter number 8 uverse number 3 sinonkosikazi kaprofeti uIsaiah, naye ubizwa ngokuthi she's a prophetess. Inkinga esiba nayo kulamalanga mangede, once a man of God ebizwa ngokuthi uyi-apostle, automatically umama sekayi-prophetess. Hayi, sanibonani bazalwane. Maningake note emabandleni esikuwo, once kwaba no-apostoli ohola ibandla, automatically umama uba yi-prophetess. Ene bazalwane akusibo bonke ababo prophetess, abanye bawu-Revelation chapter 2 prophetess, the self proclaimed prophetess. Bese masiqhubeka kuLuke chapter number 2 kuverse number 36 sinamadodakazi kaFilip amane, amadodakazi kaFilip nawo abizwa ngokuthi obani? Oprophetess. Oh, I'm sorry, uAnna, kuLuke uAnna, she's a prophetess. Then ku-Acts chapter 21 sibe namadodakazi kaFilip, Acts 21 verse number 9. Then lo mama esimbukile namhlanje uMiriam, iBhayibheli lithi she's a prophetess. Manje lapho ku ngifuna Exodus chapter number 15, le verse esivule ngalo nje. Ukhona anele Exodus 15 verse 20. Ngathi uprophetess salahleka isiprofetho, ake ngifunde. Then Miriam the prophetess, bengifuna lawo magama. Then Miriam who? The prophetess. Mawufunda ke uMiriam, alele ugijime uye ku Numbers chapter number 12 verse number 2, uzo understand ukuthi why athi uyi prophet. Numbers chapter 12 verse number 2. And they said, "Has the Lord indeed spoken only through Moses? Has he not spoken through us also?" And the Lord heard it. Kukhuluma uMiriam la. UMiriam uchallenge uMose ngesenzo asenzileyo. Uthi uMiriam, uNkulunkulu ukhulume noMose kuphela na? Ngoba uNkulunkulu ukhulumile nanobani? Nanathi, ekhuluma ngaye nobani? NoAaron. So kunobufakazi bokuthi uNkulunkulu ukhulumile noMiriam. Yingakho Exodus engenamahloni ku15 ukumbiza ngokuthi uMiriam the prophetess, ngoba ungomunye wabantu uNkulunkulu akhuluma naye. Saba sonke, bazalwane. UMiriam lo esikhuluma ngaye, church, she played a very important role kuyi-ministry kaMose yokuyokhipha abantwana bakaNkulunkulu or bakwa-Israyeli from eGibhithe, beza nabo kuphi? EKanana. Bakhona bomama endlini? Yabona why ngenza kanje, MaNdlovu? Sekudilwe kakhulu ngabomama emshadweni, kwadila kakhulu ngabomama ukukhulisa abantwana. Ngizwile nalapha ukuthi benithi uThalitha akavuke. Bavukile oThalitha, but into engiyibonayo eyingozi, we neglect women in ministry. We need to align women where? In ministry. But ingozi ngabesifazane ku-ministry, sithola uhlobo olubili. Sithola uhlobo luka-Exodus 15, bese sithola uhlobo luka-Revelation chapter number 2. Sisaqhubeka ukuyibuze, wena mama okuministry othi ubiziwe, unesiphiwo, uku-Exodus 15 noma uku-Revelation chapter 2? Jesus. UMiriam ube nesibindi sokuthi asho ukuthi nami uNkulunkulu uyakhuluma. Yabona bazalwane, she was not talking lies. The only thing ayenzile, akaunderstandanga ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu weprotocol. Awu Nkosi yami, and indlela akhuluma ngoMiriam ngayo ayifani nendlela akhuluma noMoses ngayo. Yeah. Lento ake ngicela uMiriam singakadluli. Ungazicompare noMoses. Angeke uNkulunkulu akhulume nani ngendlela efanayo. Don't try to compete with your Moses. You are here to compliment your Moses. You are here to assist your Moses. And inkinga esibanayo kakhulu, makoti wami, ukuthi sometimes abo Moses baba intimidated makuno Miriam endlini. Sanibona abazalwane esahlweni. Abo Moses bayatatazela, bese bagcine aba understand ukuthi no Miriam unika package yokuthi azo-ede emsebenzini, uqhubeke uye phambili. Yabona nje, kube bengikhuluma kuyisemina yabafundisi, bengizothi allow Miriam to operate. Hayi, namhlanje sizodila nawo women. Yabona, sikhuluma la nge-influence yabomama, spiritual authority. When you study about Miriam, you will discover ukuthi she apparently played an important role. Events. Singayifakazela ngoprofeti uMika or Micah. Micah chapter number 6. Micah chapter number 6. Verse number 4 again. For I brought you up from the land of Egypt and redeemed you from the house of slavery, and I sent you before Moses, Aaron, and Miriam. Awufunde nesiZulu sisibonakele. Nganikhuphula ezweni laseGibhithe. uNkulunkulu loyo. Uthi ngenze njani? Yebo. Nganihlenga endlini yesigqila. Ngenze njani mina uNkulunkulu? Akayiniki credit kuMoses lapho. Uthi uye engabantu, uye obakhuphulile. Bese thi Ngathuma phambi kwenu oMose no-Aroni noMiriam. Lalela. UMose, uAaron, uMiriam bathunyiwe. But mawuyifunda le ndaba awumtholi uAaron noMiriam entabeni esihlahleni esivuthayo. Abekho entabeni esihlahleni esinyani. Kodwa nabo bakuyi-assignment. uNkulunkulu naye uyafakaza ukuthi noma ngabe bebengekho kodwa bayiphathi yeteam engiyithumileyo mina. Ah. Sizosiza umuntu okuministry namhlanje. Sizokhuluma nge-influence. Ah, Nkosi yami, ake ngiphushe ngithi mina kuwe, sometimes ungalweli ukuziveza uma uNkulunkulu ekwenze waba yiphathi ye-assignment, uzokubala mase kubongwa namaqhawe, ngoba isihlabelelo sithi kuyobongwa namaqhawe anikwe nemiqhele, noma thina singeke sikubhale encwadini zebandla, kube ngathi awukaze waba khona, bongekho ibandla maliqala, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi ukube nobe kangekho uShabalala was not gonna make it. Anganoma ngiyezwa bazalwane, mangabe uhleli eduze komuntu wesifazane, awumtshela ukuthi you are playing a very important role. Awumtshela ukuthi ubalulekile, ubalulekile. Tshela ukuthi ubalulekile, ubalulekile. Yingakho-ke kumprofethi uMicah kukhuluma uNkulunkulu ukuthi mase ngikhipha abantwana bakwa-Israyeli ngibakhuphule ebugqileni, ngathuma uMose, ngathuma u-Aroni, ngathuma noma. Inkinga kaMiriam akusukuthi akathunywanga, ukunga-understand iposition yakhe. Wathi uMiriam walahlekelwa iposition, uzochallenge uMose athi uNkulunkulu akakhulumi nawe wena, uNkulunkulu nami uyakhuluma. Hey, sanibonani bazalwane. Bengabona bazochallenge, baze bakubuze bathi awusiniki ngani isermon kuyinkonzo yabomama, kuyinyanga yabomama, bekufanele ukuthi ukuthula nje Shabalala, kuyinyanga yabomama, ke siyishumayelele, ngoba inkinga kaMiriam akayi-understand iposition yakhe. Athi uNkulunkulu, lalela Miriam, kuwe ngiyakhuluma ngamaphupho, kodwa kulo ngikhuluma face to face, ngoba ilevel ye-authority ayifanani. Oh. Singasebenza bazalwane. Singasebenza. Yabona mawulapha ku Exodus chapter 15, Mr. Tommy. La sifunde khona, mawubheka isihloko sithi "The Song of Miriam". But mawubuyele emuva ku verse number 1, uzodiscover ukuthi the song was not Miriam's song. Because isihloko lapho sithi "The Song of Moses". Bakhona abazalwane. UMoses ubhala ingoma enhle with four stanzas. Stanza sokuqala si emphasize the final end of the armies of their enemies. Istanza sesibili kusho ukuthi esesibili. Ngingcolisa the God's holy place. Abafundi beBhayibheli bathi probably uMose had the temple in mind, had the dwelling place in mind. Uma ebhala le ngoma wayihlukanisa kahle. Then ke bese uma ufunda uverse number 20, livula ngokuthi "Then Miriam". Ayikho isentence ephile kahle eqala ngo "then". Uma iqala ngo "then", kusho ukuthi khona la kusukwa khona. Bakhona bomama endlini? Manje kusukwaphi, mfundisi? Kusukwa kuMoses, kuMose obhala ingoma. Then uMiriam mayevela, akavelanga neyakhe ingoma, uthatha ingoma kaMose injengoba injalo, waphuma wahlabelela. Hey, awubuyele lapho ku-Exodus. Konke ngifuna siyilungise namhlanje, konke ngifuna siyilungise, silungise noMiriam, ukuthi masiphuma la uMiriam ayazi position yakhe, uMiriam ayazi role yakhe. Ngithe Exodus, akithi, chapter number 15. Awungifundele, mntanami, la sifunde khona, uyiqale kuverse 20. Then Miriam the prophetess, the sister of Aaron, Na ngicela ubambe kanje la kuquotwa ama-title kaMiriam amabili. Number one, she's the prophetess. Number two, she's the sister ka-Aaron. Engakeke angusister ka-Aaron angabe usister kaMose, ngoba u-Aaron noMose bayazalana, and uma ufunda iscripture, uMiriam mdala kunoMose. Bakhona abazalwane? So uNkulunkulu soba la, ngoba inkinga yabanye aboMiriam badakwa yi-age, bese balose respect kuMose. Ake ngikhulume, Thokoza. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngaqala ukuhola ibandla ngina 18. Indoda yafundisa mina, yathi, "Ndodana, lalela la, njengoba ungaka nje uyophatha abantu abadala kunakuwe. And let me tell you something," wathi, "kunama-group awu-3 ozodila nawo. Group number one, abadala kunakuwe. Group number two, abalingana nawe. Group number three, abancane kunawe." Wathi, "And bonke labantu bayaba out of order, but you don't call them to order the same way." Akhona abazalwane? Awumkhuzi umuntu omdala kuwe kwangazothi ukhuza intanga yakho. Mina nginenkinga yalabo prophet athi noma uwisa umuntu omdala athi, "Wake up, wake up, woman, come here, come here, bring her here." Yabo, kungathi ubiza umntanakhe nje. Besifunda kanjalo Tuesday, sithi you will know them by their fruits. Miriam the prophetess and Miriam the older sister, but uMiriam akagijimanga ngokuthi mdala adespise izinto zikaMose. IBhayibheli likhuluma ngokuthi ulanda ingoma kaMose, wagijima naye njengoba injalo. Funda, mntanami, funda, mntanami, funda, mntanami, 20. Then Miriam the prophetess, the sister of Aaron, took a tambourine in her hand, and all women went out after her with tambourines and dancing. Can I ask you a question? Ngibapromisile ku-Bible study, ngathi siyofundisana ngoku-interpret scripture. Don't worry. Did you hear anywhere uMiriam ecela bomama ukuthi bamlandele? IBhayibheli lithi wenze njani? Uthatha ithamborini, wathatha ingoma yeleader, wagijima nayo. Make phuma laba benze njani? Kulandela olandelayo. Ake ngiphinde futhi, kulandelwa owenzela, bazalwane. Inkinga yaboMiriam banamhlanje, abanandaba noMose, kodwa bafuna abanye babalandele. Okay, ngokumthetho uyinkinga uMiriam ongasazi isifundiso sikaMose. Bafuna ibandla libalandele ey'fundisweni ezingaveli kuMose. Uyabona nje kulamalanga ninenkinga. Uyabona, church, can we agree? Yes. Can we agree? Yes. Alikho i-office eli-abuse njenge-office lobuprofethi. Do we agree, bazalwane? Alikho i-office kwi-kingdom eli-abuse njengani? One thing I've realized, mamkhulu, yabona, yingakho umuntu waqala wathi, "Prophetess, ngiyambheka." Abo-prophetess abaphatheki. Waphela u-amen. Into engiyirealize ngabo-prophetess, imicingo eyibethayo, abasubmithi ndawo, abezwa ndawo, and isizathu ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nabo. Bathi nathi siyabona. Abo-prophetess, mamthombeni, abo-prophetess bane-mentality ethi nabo bayamuzwa uNkulunkulu, and babemuzwa uNkulunkulu, abamdingi uMose. Mina ngikhuluma ngabo-prophetess. That is why abo-prophetess kunzima ukuthi bahlale ebandleni, banatshalwe. Did you hear anything there kule scripture about Miriam scrutinizing the teaching kaMose about the song, changing the stanzas and changing everything? But abo-Miriam esinabo manje abamayindi ukuthi hayi, akashongo kahle umfundisi, kahle kahle lezwi lithi, uyabona, akayibekanga kahle le ndaba, akashumayelanga kahle, kodwa I-expecting grace kaMiriam. Hayi, mangabe uhleli phambi kwamama, umtshela ithi uMiriam ulandela umfundisi, ithi uMiriam ulandela uMose, ukuze ibandla lilandele uMiriam. Asiphinde futhi, ithi uMiriam ulandela uMose, ukuze ibandla lilandele uMiriam. Uma uMiriam eqala emelana noMose, uMiriam uba nokholo, bese lithi iBhayibheli ulaka likaNkulunkulu lehlela phezu kwabo, ngoba inkinga kaMiriam, ubefuna ukuyiprova ukuthi ungcono kunoMose, ubefuna ukuyiprova kwangazothi uzwa kangcono kuno. Sanibona boMiriam, sanibonani. Sanibona boMiriam, sanibonani. Uyingozi uMiriam ongasi-understand isifundo sikaMose. Uyingozi negift yakhe ebona emuza uNkulunkulu. Uyingozi ngoba lento ebhalwe uMose ihlelekile. UMiriam mayephethwe, yabona, ama-ambitions wakhe, uzoyi-overlook into ebhalwe uMose, a-introduce yakhe. And the church, abekho abantu aba-dangerous njengabomama, because abomama, they are influential. Oh, nkosi yami, akanoma lezo abomama banjani? Yabona, umama, once into yaqalwa abomama, okwazi ukuthi leyo nto, it's unstoppable. Fana noma sebathi bayayimisa-ke abomama, abomama bayimisa ithuna, ithi tu. Amadoda elokhu equma nje, uma abomama bayivala ithuna, ithi tu. Yingakho namapasi kwamomama. Ungabathe bathi kuyanyakaza, umama mayethi ngeyayihamba ihamba. Bathe hey, mina athi umama le, futhi la ibona ukuthi unenkani, angeke akhulume nawe, uyathula nje, kodwa ngeke yenzeke. Ngake ngezwa omunye umamfundisi athi, "Yabona mina bazalwane, angifuni lokuma phambili, angixoxela seceleni. Mina mfundisi yabalala, anginandaba nalokuma phambili, yabayeka nje bame phambili. Ngiphethe iy'ntambo, ngihleli lapha emuva." Athi lapha kulawula mina into, mangithi go, it goes, mangithi le iyama, iyama. Ngilokhu ngilapha, ngingamange epulpit." That's the power of a woman. That is why uSathane makefuna ukusoka i-division ebandleni, uvusa umuntu wesifazane, ngoba umuntu wesifazane noma angeza, lalela church, akanoma uyangizwa. Uzobona kukhona abazojika lapha babuyele bayomlandela baphume naye ngapha. Ngamanye amagama uSathane uma efuna ukusowa i-division uzovusa umama ozoba negative. Abe negative elokhu eze esontweni. Akalovi kodwa unegative. Mawuthi uyabheka sekanabawu-3 abanegative kanye naye. Balokhu bahlala naye bahamba naye. Uthi uyabheka sekuna-5 akababizanga futhi uvele nje waba negative. And nabo ukuze bamlandele beze bange-concern u-right kodwa yini? Yazi sibona ngathi awukho right. Athi hayi sizothini sesihleli nje. Yabona mara mawufuna sizoba nesikhathi ngikuxoxele. Mawuthi uyabheka sekanabawu-3 abahlala naye. Abanegative nje ngaye. Awubheki umama ohlele eduze kwakho, awubheka, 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 awubheka. Mawubona ubu-negative baleka, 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 baleka. Ngoba nawe uyoyithola u-negative singakwenzanga next. Mina ngidiscover ukuthi abantu besifazane uyakwazi ukuhamba nawe azonde uMamthembu nawe bese uzonda uMamthembu akakwenzanga next. Just because uzondwa yilo ohamba naye. Futhi akakurecruit uvela mzonde nje bese nawe wenza njani bese sihlala nawe kahle kahle ukwenzeni usungamfuni nje. Power. Abantu besifazane yingakho uqala into encane ayi-one bese mawuthi uyabheka sekunegroup. Kahle kahle abantu besifazane bangaba nebandla ngoba umuntu wesifazane akarecruit uvele enze balandele. Ngike ngabona ku-social media enye indoda ithi ngiyamfuna lo muntu nomuntu oqhina amayoyo ekhanda labosisi bethu. Waqala nje usisi oyedwa washaya amayoyo, washaya amayoyo, sathi siyabheka bonke bayalandela amayoyo, amayoyo. Mawuthi uyabuka mina ngizoveza nje ukuthi uMiriam kumele enze sure ukuthi uyayi-understand into kaMose ukuze awutshele bazalwane ukube uMiriam lento abeyiphethe ibingasuki kuMose bangakhi abangabe baphume naye, because lithi and women alibani ukuthi bangakhi. Ngamanye amagama isizwe sonke somama salandela uMiriam. I'm trying to say to you, you are too dangerous and powerful to mess up before others. Because abanye bazobona ngazothi leyo nto inormal. Bakulandele entweni yekufeni. Nkosi yami. Oh. Yabona nje kube uMiriam nabomama bethu balesikhathi samanje uyazi ukuthi hayi uMose uyibhalile le ngoma ningakhohlwa phela bandla lakithi uMiriam uMose uyazingingizela ubhale le ngoma kithi ushilo nakuNkulunkulu wathi inkinga yakhe unamalimi uyangingiza uMose nje unenkinga le ngoma vele isuthe yena njengoba enamalimi manje thina ngoba si-eloquent kufanele siyilungise le ngoma ukuze kanti hey sekuyonakala endlini kaNkulunkulu. Oh. Lalela. Ake ngigcine ngoMiriam, sengibala isinto kakhulu. Miriam has a role to play. But also Miriam is duty bound to submit. Ngiphinde futhi. She has a role to play endlini yenkosi. But she's duty bound to submit. Kuba bua nnete. Mamomela, ngingalikhuluma iqiniso. I've seen gifted women, powerful gifted women, befeyila kuministry. Ngicheck ukuthi lo muntu opowerful ufeyiliswa yini, ngadiscover into eyodwa, ufeyile ukusubmit. And ukusubmitha kunje, awenzi into ofuna ukuyenza. Ukusubmitha is to yes even when you feel ukuthi everything within you says no. That is submission. Ake siye kuJezebel. Wencwadi yesambulo. In fact, when you study this book, uzodiscover ukuthi this was actually not her real name. Niwabiza ama-pseudonym khona, pseudonyms. Bekuyinto enjalo. For a woman who influenced the church in the way that Jezebel, uJezebel waku Old Testament niyamazi, wa-influencer inkosi nesizwe sikaNkulunkulu. Ake ugijime, mntana, uye ku-Acts 21 verse 25 and 26. Verse 20, Exodus, First Kings chapter number 21 verses 25 and 26. Yes. First Kings chapter 21 verse number 25 and 26. There was none who sold himself to do what was evil in the sight of the Lord like Ahab, whom Jezebel his wife insisted. He acted very abnormally in going after idols, as the Amorites had done, whom the Lord cast out before the people of Israel. IBhayibheli lithi akekho umuntu owenza okubi njengale ndoda ogama layo lingubani? Lingu-Ahab. Bese athi he sold to do evil in the eyes of the Lord, but he was urged on by Jezebel his wife. Yazi mina uNkulunkulu ungisizile, bazalwane. Yabona, so ngizokhuluma iqiniso nje kuwena ngoba uyindoda yami. UNkulunkulu ungisizile, ngiyayizwa i-advice e-right eqhamuka lapha, futhi ngiyayizwa i-advice uma iphuma kwi-angle engekho mnandi. Nginomoya wokudiscerna, angireceive yonke into, ngoba uma ungareceive yonke into ungagcina wenza izinto eziwrong ebandleni. Bangakhi amadoda alahlekelwa ubizo ngenxa yokulalela amakhosikazi? Ekubazalwane, nayi into engiyifundile futhi, i-advice, ma unginika i-advice ngine choice yokuthi ngiyayithatha noma ngiyithatha, but uma ngingayithathi kwanyuka ubala, then bekungasi advice, bekuyi-instruction. Uke wabona umuntu eze kahle kuwe athi uyakubonisa, umlalela, ubeke umbono, umlalele, ubonge ngombono, mawuqeda wenze eseceleni, akwade, kodwa uthi bekumbono. IBhayibheli lithi uAhabu wenza okuwrong, okuwrong kakhulu futhi, ephushwa uJezebel. Lo mfazi wangale ku-New Testament akusiyo uJezebel igama lakhe, kodwa uhamba ngogcobo lukaJezebel. Don't worry, sizofika la siyakhona. Kubhalwa iy'ncwadi eziyisikhombisa emabandleni awusikhombisa. Kubhala uJohn. Esiqhingini sasePatmos. Yengizwa abashumayeli bathi bekhishwa amehlo, ngiyiseshe lento yamehlo zonke, ngize ngibagreya ngiyithole. La sifunda khona ubhalela ibandla laseThayathire. This church was strong, number one, in love. Number two, there were evidence of good works. What a powerful church. Very strong othandweni. Yabona namhlanje ngizwile ku-intercession bekushunyelwa ngothando. Ku-exhortation kwastresswa yini bazalwane? Uthando, sibe strong ngothando. Ibe evidence imisebenzi emihle, but ibandla laseThayithira lenza iphutha elilodwa. Lalacka i-discernment. Oh Nkosi yami, sesiyakhona ekuvaleni akithi. Ibandla laseThayithira belinothando, li-evidence ngemisebenzi emihle, kodwa lalacka i-discernment. Number two, la tolerate ama-false teachings kaJezebel. I said ku-Bible wise, ayikho into dangerous ukudlula isifundiso samanga. Bazalwane, ngicela ukukutshela indaba. Isifundiso samanga si-worse than ubuloyi. Uyabona, ubuloyi bungakuphazamisa nje ey'ntweni zala emhlabeni. Isifundiso samanga singakulidela kwahela. You can be doomed eternally. Angazi bengikhuluma nobani phakathi kweviki, ngithi ibandla likaNkulunkulu lidinga ama-gatekeepers. I believe noma bebenza kahle eThayathira, inkinga bekuyena ama-gatekeepers. Ayini ama-gatekeepers, Mandlovu? Ama-gatekeepers abantu abazolalela bese bayadiscerna, bese bayahlola, bayiweye ukuthi ilungile yini ukuthi iye ebandleni, ngoba akusizo zonke izinto ekumele zingene ebandleni. Ibandla lamanje zwane lidla yonke into ngoba wekho ama-gatekeepers. Ake ngikhulume bazalwane, ibandla likaNkulunkulu ngo-2026 lidukile ngoba awekho ama-gatekeepers. Number one, kumele kube nohlobo olubili lama-gatekeepers. Gatekeepers number one, abantu abazohlola isifundiso. Sizeni bazalwane, sanibonani. Abantu abazoba ama-student ezwi, bakuzwe bawume la ukuthi lento iphethe kitsona na. Bese gatekeepers number two, abakamoya abazohlola iprofetho ukuthi lento okhuluma ngayo ivela kubaba yini. But ibandla lisenawo ama-gatekeepers. Ake ngikhulume bazalwane, nginamahloni ukunitshela ukuthi ibandla lika-2026 lifunda ku-social media, because ibandla lika-2026 alikwazi ukuhlala lideliberate ngemibhalo. Ngenelela Nkosi. Jesus. Elakuphi le bandla konje? Sasibelile. IBhayibheli lithi uPaul makeqeda kushumayela, bebathatha lento abeyifundisa, bayohlala phansi bayihlole ukuthi yizo na. Ngisho mina, noma ngabe bekukuphasta, fanele kuyo kuhlalwe phansi kuhlolwe isifundiso, bese siyavumelana ukuthi le iyangena ebandleni, le ayingeni ebandleni. Ngake ngabuza omunye umzalwane sikhonza naye, bekanalento yokuthi makuqedwa i-intercession fanele kuzungezwe ipulpiti, kukhulekele ipulpiti. Then ngambuza ngathi, why kwenziwa kanje? Why yona ngokuthi besenza kanje la sibuya khona? Ngathi yabona maseyinjalo inkinga. Ibandla lamanje yazi linengozi ngani? Alisahloli imibhalo, alisahloli imimoya, ligijima ngama-trends. Most of the thing esizenzayo kuthe sizithole ku-social media. Yabona, kufanele masenza into ke sibuzane, why do we do this? Hawu ya, sekela khona kufanele nasabi, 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 nasabi. Oh Nkosi. And ba yabona, ake ngiphinde futhi, ibandla laseThyatira was very good in love. Hey, bebethandana labazalwane. Number two, evidence of good works, but they lacked discernment. They tolerated the teachings zalo Jezebel. Yazi kokumtheni, kufanele sibe nabantu abazothi makwenzeka into ekungasiyo kaNkulunkulu bame nje bathi, "Oh mzalwane, awume kancane, awuchaze le uyithatha." Awusichaze, bangagijimi nayo yonke into. Bake bathi awuyi-explain ukuthi uyithatheni. But inkinga yamanje, ibandla lamanje ligwinya yonke into njengebandla laseThayitini. Verse number 20, she proclaimed herself to be a prophetess. Oh, Nkosi. Awufundeni verse number 23, mntana. Verse number 23. Revelations, yes. And I will strike her children dead. And all the churches will know that I am he who searches mind and heart. And I will give to you, each of you, according to your works. Yebazalwane. Kahle kahle. La ibandla laseThyatira. Ndoda. Beselina about 40 years likhona. UPaul, uJohn ebhala lencwadi. Inkinga eyenzekile ukuthi ngokomthetho uma lo mfazi efika nesifundiso asiphelelanga kuye, njengoba kukhulunywa ngabantwana, kukhulunywa ngabantwana hayi abazele biological kodwa abazele emoyeni ngesifundiso samanga, ngoba uma ufundisa into yamanga kukhona ozobazala bese ethi uNkulunkulu, "Ngiyobulala ngisho nabantwana abazele, abantwana bani benzalo yakhe." May every false doctrine die in the name of Jesus. I said, may every false teaching die in the name of Jesus. Mayife nabafundisi bayo, ife nalaba ebazeleyo ngegama likaJesu. Did you know ukuthi false teaching nayo iyazala? Hey, Nkosi. Simangale sekunamachwane ezinto esingayazi labo, sekukuyabhuza kuningi kwenza into esingayi no kuzelwe isifundiso samanga. Hey, ubabanga, Nkosi yami. I'm one leader engingekho shy, bangatshela ngapha, engingekho shy ukuthi ubuze umbuzo masifundisana, and into mangingayazi, I would say, "Ngicela ume ngiyoyi-research," because I don't want to give you my opinion. Eish. Oh. Eish. Ay. Ay. Yazi inkinga la enkulu ibe kuphi? Yile nto esesinayo manje ebandleni likaNkulunkulu. Njengoba uyezwa eBhayibhelini balwa bo-sexual immorality labana yonke into, labana yonke into. Isifundo sikaJezebeli asibesithina salo Jezebeli. Besithi yonke into yenze enyameni ayi-affect emoyeni. Mawulalela le grace eshunyayelwa manje, yile grace e-align nesifundo sikaJezebel ukuthi abantu bangenza noma ngabe yini enyameni, angeke babe affected emoyeni. Amanga kaJezebel. Yes, Father. UPaul ubengekabhale ukuthi bazalwane siyawuthini na, siyawuhlala esonweni kuze kuvame umusa noma ngabe isona asina impact. Nizomthanda? Amen. Nizomthanda? Amen. I had a conversation noNkulunkulu Friday. Ke ngahlala nje u3 hours noThixo emini Friday. Because I realized something in my ministry. Kwana noma kungathiwa ngixabene nonkosikazi endlini. Uma sekufanele ngiqhubeke ngomsebenzi, kuba nento engazothi hinders, kufanele ngiqale ngidile nalento elapha ukuze ngizozwa ngiflowa mase ngingapha. Ngibuza uNkulunkulu ngithi, "Baba, then ke if ninodila nami ngale ndlela, labantu abaphila esonweni basukume bashumayele, basukume bahlabelele, how do they make it uma mina udila nami ngale ndlela uphila?" What is it? Then the Holy Spirit dropped something in my spirit. He said, "Konke abakwenzayo bakwenza under pretense. I'm not part of it." Nkosi yami. Ngoba kahle kahle bekufuneka mangabe uwe nogibeli ukhala uthi, "Lift me up, O Lord," uthi, "Nkosi, ngisimamise, ungimise endaweni enjani." Bazalwane, but abazalwane bahamba ngathi akonakele, abazalwane bahamba ngathi akonakele ngoba vele kusho ukuthi ubengenabo. Can I tell you something? Uyezwa masuhamba wedwa. Why uba nenkani? Uyazi inkani lethwa yini, mamkhulu? Isifundo sikaJezebel esithi konke okwenza enyameni aku-affect umoya. Kanjani? Sanibona, Mngomezulu. Ngifunde izwi lathi nophatha kabi umkakhe, imikhuleko yakhe yenze njani? Iyathiwa. Bakwazi ukuwashaya amakhosikazi bese bazokhuluma ngelimi la rapapapapapa ukuyofaka ibhamu. Ngicela ukushumayela, bazalwane. Isifundiso sikaJezebel sizokutshela ukuthi ungadla noma ngabe yini, sindisiwe, sindisiwe, ayikho into ezosuswa kuwe. Can I push it? Sike sakhuluma ngosimo lesibili ke. Kwaba khona abantu abazofika phambi kaJesu bathi, "Asikhiphanga yini amadimoni ngegama lakho? Asenzanga lutho yini ngegama lakho?" Wathi uJesu, "Suka la, anginazi." Akazi niyezwa, bazalwane. Ngamanye amagama, makhulu, singabisha ezolweni sibadeliver. Singabisha ezolweni aphuma amadimoni. Singabisha ezolweni bavuleka amehlo abangaboni. Bathi indaba isekugcineni. Sukani la, benzi bokubi, anginazi. Ngoba indaba kusukhipha idimoni, indaba ukuthi uhamba kanjani, uphila kanjani. And isifundiso sikaJezebel sithi live anyhow, you are okay. Can I tell you something? Igift angeke ayisuse, kodwa khona into yolahlekelwa yiyo. Bake bahlabelela abantwana bami kwelinye iviki bathi, "Ngibona imiqhele." Yegolide ngaphesheya kwelizayo lama kuyokusiza ngani ukuthi ukhiphe amadimoni kodwa ulahlekelwe umqhele? Isifundiso sikaJezebel sithi whatever you do in the physical won't affect the spiritual. Yingakho gogo Mthembu bewoshipha bedelela abazali. And tu siyareceive tu belokhu bephendulene nabazali, thina sikho. Bona bona la. Amen. Hayi, asikisini ethokoza. uNkulunkulu akavuse ama gatekeepers ethokoza. Ngithi uNkulunkulu akavuse ama gatekeeper ethokoza. uNkulunkulu akavuse ama gatekeeper. One of the prayers engizenzayo uma ngingedwa kuseclusion before ngize enkonzweni, ngithi, "Baba, ubuthakathaka bami makungaweli phezu kwebandla, makube khona ama gatekeepers azoyizwa inceku noma ingahambanga kahle, bakhulekela ukuthi, Baba, lo moya mawungaweli phezu kwebandla." Bathi inkinga ama-gatekeeper wekho noma umfundisi eselimele mane I receive. Yo. Ake nishayele izandla ukuthi uNkulunkulu uyakuyeka nenze noma kanjani. Ake nishayele nje izandla ukuthi uyakuyeka nenze noma kanjani, nibuye kuministry yebazalwane. Thina abanye we find it difficult. Kuba khona isikhathi la ngifike ngihlale ku-prayer, ngithi angazi ngizoqala ngithini. You know what went wrong. Awukhohlwa ngobunye ubusuku ngathi ngiceda kwenza njalo, ngabuyela ebhedeni, ngalala, wathi umusa wami ukwanele. Ngalala, ngajika, ngabheka le, wavusa ingoma ngilele, yathi ingoma, "Zihlanziwe, zesuliwe izono ngegazi, ngithethele." Ngawathi ngiyaqina, ngiyaqina, yasho in my spirit, yabona. Ngathi mangivuka lapho, ngathi, "Baba, ngiyabonga, nawo umusa onginika wona, sengingabuyela egumbini." Niyangizwa? Kodwa abanye benu la, all is well, yonke imfihlo iyawasha. Awu Nkosi, uzwile iBhayibheli kuverse 22 likhuluma about the death of Satan. Nilizwile? Awufuni uverse 22, mntana lapha. Behold, I will throw her into a sickbed, and those who commit adultery with her I will throw into great tribulation, unless they repent of her works. Yo. Uverse 22 loyo. Yeah. Wathi ngisifundele la elakho, ngathi liyamlahla. Awu Nkosi yami, ake nisho bantu abami, nithi, "I surrender." Ngisho laba bekhwaya, cela nje laba bekhwaya bake bakhulele, bathi, "I surrender all." Bake bathi, "I surrender all, I surrender all." I surrender all. I surrender all. All to thee, my all to thee, blessed Savior. I surrender. Who do not hold this teaching, who have not learned what some call the deep things of Satan. To you I say, I do not lay on you any other burden. Kukhulunywa nga those who do not hold this teaching and who do not or who have not learned what some called the deep things. Hey, ngamalanga ibandla likhuluma ngokuba deep. Hey, u-deep. The deep things of Satan. Yini lezinto? Yile liberatism engikhuluma ngayo, bazalwane. Okuyisithelo sesifundise esi-wrong. Lesi sishoyo ukuthi you are free to engage and explore the body without harming your spirit. Kungamanga, yangizwa manje? Kungamanga ukuthi you can explore whatever emzimbeni without harming your spirit. Those are the deep things of Satan. Yiwo lazokutshela ukuthi ungenza noma ngabe yini kungabi nengozi endaweni kamoya. Ngifuna ukuyovala. The truth stands, bazalwane. Women have authority. You can either be Miriam the prophetess or Jezebel the self-proclaimed prophetess. Abantu uNkulunkulu ababeke eduze kwakho ubanikani? Because ebandleni abantu nabefika kukhona umuntu, akusibo bonke abantu abazoba comfortable ukuba close to me noma mfundisi. Abanye mangeke bazoba close kuwe, abanye babe close kuMamthuli, abanye babe close kuMamthwala, abanye babe close kuMamdlovu, kanjalo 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 kanjalo. When they come close to you, yini obanika yona? And church, never undermine the power of a woman. Umuntu wesifazane, awukuzisho ukuthi nginamandla. Lento isho ukuthi you can influence every situation. You can influence anything. Unga influence noma ngabe yini, noma ngabe kunini, because of the power that you have. Yingakho iBhayibheli, mamkhulu, lithi niqaphele ningabi abafundisi nonke. Yazi why uNkulunkulu esho njalo? Fanele ukuthi makukhona abafundisayo bese kuba khona abahlolayo, nabahlolayo ukuthi lento efundiswayo yiyo yini. You must discern so that we don't receive anything and everything. Samukele okuvela eNkosi. Uthini uPaul ku Corinthians? Uthi ngakwamukela eNkosini lokho engikunika kona. Umbuzo wami uthi lokho sinika kona ukuthatheni? Cela ukuma la namhlanje, but I want to be fair and honest with you. As a woman, you have the spiritual authority. Yabona, you can influence this church to go forward and you can influence this church to be stagnant. That's how powerful you are. Khona uthi usizakele namhlanje, either khona la or mawufika ekhaya, awuke wenze i-stock take, uyibuze ukuthi kulama influencer amabili ufona kuphi wena. Yabona, ngidilile nabazalwane njengoba ngikutshela from the age 18, ngidiscover ukuthi, Mamleo, khona abantu abajabulayo nje makune commotion, makunesiyaluyalo, ngathi abaphili kahle makuthulekile nje. They will make something ukuthi kube khona ukushayisana ngedonsana banjalo. But wena njengomuntu wesifazane, don't undermine yourself. Sengiyavala ngithi. Amen. You can influence anything and everything. Nasekhaya lasihluleka khona, nina ningaba amandla ethu. Ake siphakame sime ngezinyawo. Ningaba amandla ethu, nisisize nisithwale. Oh, Nkosi, help us, Holy Spirit. Ukhona la namhlanje. You know ukuthi ikhona into engahambi kahle in your spiritual life. And you say, "uNkulunkulu, buyisele endaweni. Something ayihambi kahle in my spiritual life." Cela nje la ukhona uphume masinyane uze ngaphambili so that I pray with you. Ungapretend ngazothi all is well. Konke kuhamba kahle. You know something is not right in your spiritual life. Sizothandaza. uNkulunkulu ufuna ukukusimamisa and take you back to your rightful place. The position of power, the position of strength, the position of influence. Cela nje sivale amehlo, siphakamise izandla zethu, siyiphakamisele phezulu. Ake sisho lo mthandazo. Ithi, "Inkosi uJesu, ngiyabonga ngezwi lakho eliphilile elinamandla. Ngiza kuwe namhlanje ngoba ngikholwa ukuthi wena unomusa futhi unesipho, uyathethelela. Ngiyabonga Jesu ukuthi namhlanje ngiyabuyiselwa endaweni yami, indawo yamandla, indawo yokuthula, indawo yokunqoba. Ngiyakholwa ukuthi sengisendleleni yokuba yilokho ofuna ukuthi ngibe yikho. Ngibonga Nkosi ukuthi awuvumanga ngiphelele endleleni. Vuselela kimi, Nkulunkulu, moya omusha, ungiphe inhliziyo ethobekileyo. Ngiyabonga Nkulunkulu ukuthethelelwa nguwe nokuvuselelwa nguwe, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yes Lord. Father, I thank you and I bless your holy name ngabazalwane ababela namhlanje. Ngiyabonga Nkulunkulu ukuthi uzobasiza endleleni. Amen. Konke deale nabo njengoba wenzile kimi. I pray that you help them, oh God, give them strength, give them power ukuthi basukume, baphakame, bagijime bangakhathali. Baba, siyabonga ukuthi bayabuyiselwa endleleni, bayabuyiselwa Nkulunkulu endaweni yabo Baba wethu ongcwele wababizela kuyo. Babiyeleke Nkosi, asikho isikhali esilungiselelwe bona esiyophumelela. Bagcine Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Elders, can we lay hands? Thank you, Holy Spirit. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Baba, siyabonga. Baba Mthombeni, can you come and help?